Sanibonani ikhaya lamaphupho. Uma umusha kule chaneli ngiyacela usilandele ukuze ngokulandelayo uma kukhona ividiyo esiyifakayo isheshe ifinyelele kuwena. Kanti uyakwazi-ke ukusithola lapha ku-YouTube, uyakwazi ukusithola ku-Facebook, uyakwazi ukusithola naku-TikTok. Futhi inombolo ka-WhatsApp ikhona. Uma unombuzo ungasifica nje khona. Namuhla sizokhuluma-ke ngokuphupha inyoka. Inyoka, zihlukene iy'nyoka ngicansi siyawazi sonke lokho ukuthi zihlukene iy'nyoka. Ake sithi-ke mhlampe uyayiphupha, mhlampe iyakudla, mhlampe uyayibona. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngicela ube nesiqiniseko sokuthi uya-subscribe-a, uyasilandela yonke indawo. Ukhumbule ukuthi ikhona incwadi yamaphupho, 400 rand. Ikhona insipho yobulongo, 100 rand. Akhona-ke namanye ama-products amaningi. Izinyoka. Inyoka-ke yaziwa njengesilwane esingalungile. Uma ngithi esingalungile ngisho ukuthi, ngisho kuthiwa uyaqhamuka nje ekhaya wonke umuntu uyamemeza, uyakhala, wonke umuntu uyasaba leso silwane. Kodwa-ke sesiyabona-ke izinyanga, mhlampe ngithi abelaphi noma ngithi izangoma, ziyayifuya inyoka zonke iy'nsuku. Uzwe kuthiwa nje usibanibani uhlala nenyoka, ufuye inyoka, into ekanjalo, izinto esezenzeka lezo. Njengoba ngishilo-ke, ziningi izinhlobo zezinyoka esingaziphupha silele. Okungaba inyoka yamanzi, inhlwathi, ibululu, imfezi, imamba, imamba emnyama, imamba elihlaza, inkanyamba, i-dragon. Kuyenzeka-ke uphuphe inyoka ongayazi igama layo. Njengoba siyazi ukuthi izinyoka zihluke ngamagama. Kuyenzeka ukuthi uyayiphupha kodwa awuyiboni kahle. Mhlampe uyibona ngembala, uma ngenza isibonelo nje, mhlawumpe inyoka emnyama enamabala amhlophe, kube inyoka emnyama nje yonke indawo, inyoka ensundu, inyoka eyephuzi, ephinki. Ziningi, zihlukene ngembala. Nakhu-ke okumele ukuqaphele kuphupho lakho. Kumele uqaphele ukuthi kulelo phupho isimo sakho besinjani. Ngabe ubujabulile, ubukhala, ububaleka, ubuyisaba yini leyo nyoka, bekwenzakalani? Ngokujwayelekile-ke siyazi sonke ukuthi inyoka isho isitha. Noma uphupha ushawa inyoka kuyenzeka-ke kuthiwe kahle kahle bekuyisitha leso sinqoba wena. Kodwa uma wukuthi wena uyayishaya, uyayinqoba, kuthiwa usinqobile isitha. Uma kuyinyoka enhle emhlophe, lokho-ke kungase kusho inhlahla, kubike ukukhanya kwezinto zakho. Inyoka elihlaza-ke yona, iyinyoka yedlozi, ayilwi, ayishayi muntu. Uma uphupha yona-ke inyoka elihlaza, kungenzeka ukuthi-ke imele isimo sedlozi. Njengoba ngisho ifikile ekhaya siyazi ukuthi ayishawa. Omunye umuntu uzothi mina ngiphuphe inyoka, ngibona nje ifile inganyakazi. Lokho-ke kungabika ukunqotshwa noma ukunqoba isitha. Ukunqotshwa kwezitha zakho. Uma unombuzo uyakwazi ukuthi usibuze kwi-comment. Sizokwazi-ke ukuthi sikwenzele eyakho ividiyo, nawe-ke uthole impendulo ngokushesha. Ungasilandela ey'nkundleni zokuxhumana, ungasicela inamba ka-WhatsApp, usubscribe ukuze ngaso sonke isikhathi uma kuwukuthi siyafaka ividiyo isheshe ifinyelele kuwena.